Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke iy'ndawo lapho khona kufinyela khona lolo hlelo. Igama lami nginguSambiso Ngwakandlozi. Ngicela amaqela ukuvakashela le-channel, cofa subscribe, ebese futhi uthokozele le video. Wembukeli, inhlekelele yengozi kuginqika i-ambulance ebithwele owesifazane obezithwele. Le ambulance yomnyango wezempilo esifundazweni sase-Free State iginqikise endleleni isuke ekhaya lowesifazane obezithwele ilibangise esibhedlela ngesikhathi eyosika. Umshayeli we-ambulance uhlulekile ukuyilawula imoto emgwaqeni ngesikhathi ephazanyisa abenkontileka abekade belungisa umgwaqo R76. Kubikwa ukuthi isiguli silimale kabuhlungu ekhanda sase siphuthunyiswe esibhedlela. Mbukeli, udaba olubuhlungu kakhulu. Ngizocela ubeke uvo lwakho kwi-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo. Usale kahle.